Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thando zami ngifisa sibuke incwadi kaGenesis isahluko sama-49 siqale evesini ama-29 kuze kube ama-50 siqede ngevesi yama-24. Kuleyo mihla uJakobe wayala amadodana akhe wathi, mina sengizoya kokhokho bethu, anongimbela ndawonye nawo baba emhumeni osendaweni ka-Efroni umHethi, ensimini yase-Makphela eduze noMamre ezweni laseKhenana. Lo mhume u-Abrahamu wakuthenga kanye nensimu ka-Efroni umHethi ube indawo yakhe yamangcwaba. Kulapho-ke la kwahambelwa khona u-Abraham noSara umkakhe, u-Isaka noRibeka umkakhe, kanye noLeya ngamngcwaba khona. Leyo ndawo yathengwa kwabaseHethi. Wathi ukuba uJakobe aqede ukuyala amadodana akhe, walala embhedeni waphumula, wase uphuma umphefumulo wakhe, wagoduka waya kokhokho bakhe. Kwathi seshonile uyise, abafowabo bakaJosefa besaba bathi, mhlawumbe uJosefa usezosizonda aphindise ngokubi esakwenza kuye. Bathumela kuJosefa. Uyihlo wayaleza engakafi wathi, anothi kuJosefa, thethelela abafowenu ngobubi ababenza kuwe, nokuba bakuhlupha kabi, ake ubathethelele, uthethelele izinceku zikaNkulunkulu kayihlo isono zaso. uJosefa kwamkhalisa lokhu kukhuluma kwabafowabo, base beya kuye bona uqobo, baziwisa phansi kwezinyawo zakhe. Bathi, siyizinceku zakho. Wathi uJosefa, ningesabi, kanti nginguNkulunkulu yini? Yebo, nina naningisongozela okubi, kodwa uNkulunkulu wacabanga ukwenza okuhle, khona kuyosindiswa abantu abaningi njengoba sekusobala manje. Ngakho-ke ningesabi, mina ngizakunondla nabantwana benu. Ayike kwabathokozisa lokho ezinhlizweni zabo ekhulume kahle nabo. uJosefa wahlala eGibhithe nomuzi kayise, waphila iminyaka 110. uJosefa wabona abantwana baka-Efrayim isizukulwane sesithathu, nabantwana bakaMika indodana kaManase bamukelwa nguJosefa. Wathi uJosefa kubafowabo, sengizakufa, kepha uNkulunkulu uyakunihambela anikhiphe kulelizwe aniyisezweni anithembisa u-Abrahamu, Isaka noJakobe. Wayesefungisa amadodana ka-Israyeli wathi, akothi uma uNkulunkulu enikhipha kulelizwe, manihambe namathambo ami niwangcwabe kwelakithi phambi naphakathi kokhokho bami. Ngiyithanda le ndaba esifundayo, ijulile, inezinto eziningi. Eyokuqala, uJakobe uyabona ukuthi abakhongi sebesemnyango, ebesebiza amadodana akhe, athi wona sengashona noma inini, sengizabuyela kobabamkhulu la kwatshalwa khona u-Abraham, u-Isaka noJakob, uSara noRibeka. Nami ngatshala uLeya, athi nami ngiyafisa ukuyotshalwa khona. Ukhuluma ngenkonzo yokubuyela kobabamkhulu. Ijulile lento njengomuntu omnyama wesintu, ukuthi ukushona komuntu akusho ukuthi sekuphelile ngaye, kodwa kusinikeza
lelo themba leyo mfudumalo yokuthi usebuyela kwabakwabo. uNkulunkulu uke wangenzela umusa kwakhona ikhehla engihlala nalo uFather Emmanuel de Passos. Bese ngumprieste iminyaka eyevile emashumini amahlanu, over 50 years as a priest. Ngahlala naye iminyaka eyisikhombisa. And ngiyakhumbula njalo makukhona imicimbi esihambayo njengabaprieste. Makunemgcobo noma kunemkhuleko noma sihlangene, angibizele eceleni angibuze athi, baba ubani loyana, owakephi loyana. And you soon realized ukuthi baningi angasabazi la. Azathi kumina, uyazi baningi engabazi lana, abaningi engibaziyo sebesenkosini. And so umuzwe enkulumeni zakhe athi nami sengiyafisa futhi ukuyohlangana nabo, akaxoxe izinto ababezenza, axoxe ngezikhathi zabo, ubone ukuthi uma ecabanga ngabo ukwazi ukubuyela kuloba mnandi bokuhlangana nokuxoxa nokukhula bendawonye. Nakanjalo lento eyenzeka kuJakobe iyokwenzeka nakuthina, ukuthi nasekufeni kwethu sobe singekho sodwa. Ngikhumbula indaba kababa uAbel Gabuza, umbishop wethu omkhulu wesifunda bishop esikhulu saseThekwini, insizwa eyayiphethe amaphupho ethu, insizwa esasiyitshela ukuthi uNkulunkulu uzofohla ngayo sikwazi ukubuyela ezweni la uNkulunkulu esibizela khona. Ukushona kuka-Archbishop Gabuza kwalimaza iningi lethu. Ngiyakhumbula sixoxa nabanye babafowethu ukuthi sasithi ngokushona kukababa, a part of us has died with him. Amaphupho ethu ashabalala, kodwa sabuye saduduzwa inkolo yobuntu bethu ukuthi umuntu akafi, kepha uyatshalwa avuke eseyimbewu, eseyisihlahla, eselidlozi elihle, esenza okunamandla nokukhulu kunalokhu abengakwazi ukwenza esemhlabeni. Mina inkolelo yami ithi uArchbishop Abel Gabuza esehlangene noBishop Barry Wood, uma simemeza sikhala kubona, bayayizwa imkhuleko yethu futhi bayasazi. Masithi kubona nithule njini madoda, uma konakala nikhona, yibona abazokhuluma kuqala bathi Nkosi nakusekonakala. Lento inkumbuza sesiliphethile imisa lakhe lokumvalelisa. Umndeni sewunikwa ithuba lokuyovalelisa. Ngikhumbula udadewabo ka-Archbishop Abel Gabuza esemnxusela, ebiza omnguni, oqwabe, ophakathwayo, ebabiza ngey'gaba zabo, ebiza abazali, ebiza obhuti, ebiza osisi, ethi nangu umntwana wenu Abel, athi sesiyamdedela manje, athi mamkeleni nimthathe azohlala nani lapho nize nimethule kuNkulunkulu. Ngaleso sikhathi ngezwa imfudumalo yokwazi ukuthi ihlokohloko, uqwabe, umnguni uphakathwayo akahambi yedwa. Kakade emiseni bese simnxuselile
samemeza abacwebileyo bakaNkulunkulu, samemeza iviyo ley'ngelosi, sabiza abapristi abangcwele, sathi mthatheni nimamkele nibethule kophezu konke. Ihlobo zethu ezinye mhlambe zishonile ey'bhedlela sangasithola isikhathi sokuvalelisa, ezinye zashona singekho eduze kwazo. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ufuna ukusitshela ukuthi bebengebodwa. uNkulunkulu ufuna ukusitshela ukuthi sebehlangene bayabusa kanye newundlu. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibusise sivikele isikhanyisele isinxusele. Sicela amandla negrace elivela kuNkulunkulu somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.